Sikhathi-ke njengamanje imzuzu ishumi nomuvo lishayile-ke ihora lesithathu khona la emsakazweni ohamba phambili Ukhozi FM. Singena ngomnandi kakhulu lapha kaSunny Musician, hamsana-ke nomsaki bathi-ke amandla. Yazi na kanjani ngalesi sikhathi suke singena lapho ohlelweni olumnandi kakhulu sithi-ke woza nabangani bakho #WNB suke khona-ke utshatha ihlezi nawe kuze kubumbane ihora lesithupha. Kodwa-ke uyazi nawe uDisemba siyajika lento siphendula amatafula la emsakazweni wakho omkhulu. Khona mina-ke namhlanje igama lami nguSimthando ngakamyeza isibongo sohlala nawe kuze kubumbane-ke ihora lesithupha. Namhlanje ntambama kuningi kakhulu esikuphathele khona ngihambi ngedwa ozobe khona ingwenya lapha umsoyile esinikeza-ke lapho ukuthi kuhamba kanjani emgwaqweni isiminyaminya seyimoto sihamba futhi nakanjani uzobe khona lapha uncuwa kaDube sithi-ke sicobelelana ngolwazi kanti futhi uyazi-ke njengoba kuDisemba sobe sikhuluma indaba ebaluleke kakhulu namhlanje sikhuluma indaba ukuthi senza kanjani ukuthi siqaphele ukuthi njengoba kuDisemba nawo ukhisimusi uyeza ususeduze senza kanjani ukuthi sigweme ukusebenzisa imali ngokweqile noma ukuspenda imali ngokweqile ey'ntweni ngoba nakusithi ukhisimusi helele kanti oJanuary bayeza nonyaka ozayo phela usekhona bakwethu zobe khona na kanjani kuyi-Precious wakabhengu osomnotho sobe sikhuluma naye namhlanje la ohlelweni lethu. Kanti-ke futhi-ke khona indaba engifuna siyikhulume namhlanje la ohlelweni, indaba yomculo bafowethu. Yazi khona umculo kumlalela umuzi ukuthi yabona mangena ku-YouTube bami ngingena ko-Spotify bami ngena ko-Apple zonke lezi iy'tolo zomculo ey'khona la esibuye silalele na kakhulu kuzona. Hey man ngibhizi naye uyavela nje bade kuphela unyaka nje abaculi bayaveza ukuthi inamba ihambe kanjani siyavezelwa uyayibona lonto le uyavela lo mculi kodwa manje ey'ntweni ey'ningi akaveli ngamanye amazwi kuyaye kuthiwe u-underrated. Imuphi lo mculo obonayo ukuthi hayi ngathi siyamblothika la eSouth Africa simnakile kakhulu kodwa hey umvumi ibhadi wena ey'ntweni zakho nje uhamba phambili unumber 1 ngifuna sikhulume ngakho ngoba nami kade ngibuka la ezami iy'balo ngizokutshela ukuthi ezami iy'balo zihamba kanjani uyabona. Nawe lapho ngasekhaya kusitsheleke abantu abaningi bapostile ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi hey u-YouTube wami uthi ngilalela ubani unumber 1 ebengimlalela unyaka wonke yayibona into kanjalo sobe sikhuluma ngalokho sithinte lapha ey'nkundleni zokuxhumana Facebook, Instagram naku-TikTok @ukhozi_FM 0893109193 0893109193 ilapho uzokwazi khona ukuthi-ke uphinde usishayele ucingo sikhuluma ukuthi ubani le ngwenya engabe intokazi thizeni oyivumile ukuthi yabona lo impela ngamlalela ngedwa manjena nimlaleli ngezwe ngakhulunywa kakhulu ngaye sokhuluma ngalokho-ke masibuya ngalana sidedele nansi ingomnandi kakhulu la uSimi lo hamsana-ke noYams bathi-ke try sawubona ntambama.